babukele emakhaya ngiyabingelela ngikhona ngila e7334 njengoba nibona nje bengithe kusuka ngomhla ka10 nangomhla ka11 kuzobe kunespecial la sekuveli phela abantu sebeyayizela sebeqalile bafika namhlanje lo ngiyachela nje lo ngiyachela ngifuna ukuthi ofikile ofika anyathele afika phume nje kukuhle phume kukuhle lami phela ngigadeka nami ngigadeke phela ngoba wonke umuntu ozobe la ngoba ngimbamba nganazo ezami izandla wonke umuntu ngizobe ngimthinta ngesami isandla ngomhla ka10 nangomhla ka11 sebeqalile bafika and esokuqala esokugcina kulonyaka esilandelayo angazi siyoba nini noma kuphi ngoba esokuqala nje sokugcina esokuqala esokugcina njengoba ngiphethe nje lamanzi ahlaza nje athe tshaka abuya-ke phansi aceliwe aceliswa ukuthi noma ngabe kuthiwa usuka kuphi noma bekuthiwa ubuya kuphi nomhlaba noma usuka kuphi noma usuka kuphi noma usuka esihluthi noma usuka kaNgwane noma usuka emashiselweni noma ngabe usuka ngale kwezwe wakhulekele nje ukuthi ozayo phela keze ahambe kahle lapha endleleni angabi khona ozoba ningi bese ngithi kulabo abasuke kudeni kusiyama bahamba ngeyimoto ngiyacela ukuthi niyiphathele phela ibhanga lala oblanket ekutheni uzokwazi ukuthi uthola into yokulala kuyabanda la eNewcastle kuyabanda ngendlela eyisimanga ngingangiboni njengoba mina njena nginjena nje ngizwela ukushisa kodwa ke ukusiza abantu engibasizayo nengibalapha ngathi ngisuke kudeni phela kuyabanda la eNewcastle la ngoba ngivalile nokuthi abantu bangahlali nga2 bangahlala nga2 noma nga3 kodwa mabe ubulilo bodwa niyangizwa phela ukuthi ngithini manje ngishuthi ke ngcono uyiphathele ingubo ngoba akuvumelekile ukuthi nihlale nga2 neubulilo bungefani ngoba kusuke bese konakala izinto ngiyacela kuyabanda nje la eNewcastle nabafowethu ke laba balindile nabafowethu laba balindile kuzobe kumanzi phansi konke nje kwenziwa yimi kobe kwenziwa yimi kobe kwenziwa bese ngithi ke to warning laba bama test because sengizwile ukuthi bakhona laba abazotesta nalaba bazobuka ukuthi kwenzeka kanjani hayi phela hayi ngeke uphume lapha egateini ingemuva lakho nje lonke liyovele livuleke nje wenze konke ongakuhlelanga ngoba uzobe uzongitesta phinde futhi uthothi usuyayiyeka woza mangabe wazi ukuthi ngempela yini oyifunayo yini oyifisayo ngomhla ka10 nangomhla ka11 ngomhla ka12 manje ngupromote kakhulu ngiyawunqenanqena kulanjye umhla ka10 nomhla ka11 bese uyiphathela ingubo yakho phela ukuthi ungiphathe bakithi ngiyacela lelo nje ngiyabuyela kulo kuyabanda kakhulu lapha eNewcastle kubanda ngendlela eyisimanga kodwa nje konke kuzobe kwenzeka konke futhi kuzobe kuyimpumelelo ngiyaphela noNosipho laphana uloye khona ngisazomgibela ngiyomlunguzisa ngemveze ethi nangu uNosipho ufikile ngiyanithanda nonke babukeli kusiyama emakhaya ngiyanithanda nonke umhlaba wonke enhla nasezantsi niphile nje inombolo zami nazi njengoba niyibona nje 0732196664 034 bese ngibonga kakhulu kubona bonke abafonayo babhuke ukuthi bayeza nabafonayo nje ukuthi babhuke ukuthi babudlamini ngelanga elithile sizobe sikhona uyabuka nje namhlanje ukuthi ubani isikhathi sekungi4 mina sengishayisile bathi sengiphumlile why it's because umsebenzi abantu engibasizayo sebehleleke ngendlela eyisimanga sebeyahlonipha sebeyazi ukuthi mangabe ukuze sizosave isikhathi it's better ukuthi ufone ubhuke sazi ukuthi uyeza so right awubambi ngisho layini uthi nina ufika kubaqabhaqa nje baqabhaqa bese siyakudedela bese siyakhipha sithi-ke phuma hamba uNkulunkulu akanibusise nonke niphile nje
nonke bakithi niseza. Ngibonga nje nakakhulu khona esebekhona nje kuylesikhathi nje kulesithathu sebefikele ispecial vena. Kodwa ke babukeli yazi lento especially lena ayinkosi yami angiyithandathandi ngoba iyaphazamisa, kodwa ngelinye ilanga siyayichaza. uNkulunkulu anibusise niphile nonke. Ngiyanithanda.